ubani ongaba nokuhlinzwa kwehlombe ngenkathi evukile? Kuyinto njengokuthi singaba nayo njengokuthi kusukela ebuqhekekeni singakwazi ukwelapha ukuphuka kwehlombe, ukuphuka kwengalo, futhi singakwazi ukwelapha ukuphuka kwendololwane. Futhi bese kuba nokuqhekeka okweqile esingakwenza ekuhlinzweni okuphapheme. Futhi singenza i-arthroscopy yehlombe njengenqubo ephapheme, njengezinyembezi ze-cuff, izinyembezi zempama, futhi i-biceps tenodesis. Bangakwazi singenza lezi zinqubo lapho isiguli siphapheme ukufaka ndikindiki isandla, futhi sinikeza ibhuloki. Futhi singenza ezinye izinqubo njengokuthi ukubuyisela ihlombe, ukushintshwa kwesiqu esifushane, ukuhlinzwa kwehlombe okuthuthukisiwe konke kulokhu ebhuloki ekuhlinzweni kwehlombe okuphapheme. Yiziphi izinzuzo zokuhlinzwa kwehlombe ngenkathi evukile? Kufana nokuthi lokhu kungenziwa ezigulini ezinezinkinga ezingavela ngenxa ye-anesthesia ejwayelekile. Ngakho-ke singakwazi ukuvimbela izinkinga ezingavela ngenxa ye-anesthesia ejwayelekile. Iziguli zizoba zize ekuseni zingahamba ekhaya kusihlwa. Njengenqubo yokunakekela izingane, singakwenza nalokhu kuhlinzwa kwehlombe okuphapheme. Futhi obani abafanele? Lokhu kufana nokuthi ngisho isiguli sidinga ukubambisana. Bona abazonzwa beqinekile noma yini. Sizobachazela ngenqubo ngaphambi kokuba bavuke, kodwa uma befuna ukulaliswa kancane singakunika. Kodwa ikakhulukazi iziguli zenza kahle kakhulu. Ngenkathi zihlinzwa, abazonzwa ubuhlungu nhlobo, bakhululekile kakhulu. Sikwenze ezigulini eziningi lapha. Impendulo ivela ezigulini ilungile kakhulu. Bangadla ukudla kwabo nakho konke, njengokuthi phakathi kwehora elilodwa noma amabili ngemuva kokuhlinzwa uqobo. Bazizwa bekhululekile. Ngemva kokuhlinzwa,